Amandla. Mangibingelele kuwe phansi wohlelo Comrade Madanga. Ngiyabona ukuthi ubambisene no-coordinator uComrade Mthoko Dlamini. Bese ngibingelela i-leadership ekhona ye-province yenhlangano yethu i-African National Congress njengokuhlala kwayo lapha phambi kwethu. Sibonge kakhulu ukuthi leadership itholile ithuba lokuthi ibe khona la kulo msebenzi. Kodwa ngiyathanda nje ukusho ku-leadership ukuthi akuyona inhloso yethu ukuthi sibe ne-PTT. Inhloso yethu ukuthi njengombhalo umthethosisekelo usho kumele sibe ne-PEC. Manje-ke ningafudumali kakhulu Comrade lezonazi ukuthi ne-PTT ngoba ayimile kahle ikhona yona constitution kodwa mase kuhlushekile. Kodwa-ke akulona iphutha lethu sonke. Mangibingelele i-leadership. Ngiqale nge-leadership ye-alliance yonke. Kodwa-ke ngiyathanda ukuqala ngomthiya njengo-convener we-ANC lapha eMusadladla region. Siyabonga kakhulu umthiya, siyapledja i-support kulo msebenzi oappointele wona kanye nayo yonke i-collective enayo ku-PTT, ku-RTT lapha eMusadladla. Ngiyathanda ukuya ku-alliance iSANCO. Ngiqale njengokumeleleka kwayo njengoba kade bethuliwe uSANCO la ku-province la kubhalwe omunye umuntu, kodwa ngiyazi ukuthi abange kusaba njalo kube nenguquko. Ngidlule ngiye kwaKhosato, ngidlule ngiye ku-SACP ukulandelana kweyikhulume ekade sikhuluma phambilini. Ngibonge kakhulu leadership ukuthi nithathe isikhathi senu nani ngokumenya umthiya nakwazi ukukhanda isikhathi ukuthi nibe khona kulo mcimbi. Siyabonga kakhulu nenkulumo ezethuliwe ngendlela ekhethekile nomyalezo okhethekile owakhiwe ukucophelela wedlulela kuthina sonke kulolu suku olubalulekile luka-Comrade uRholihlahla Nelson Mandela. So Comrade Linda, sizwele sijabulile ukuzwa ukuthi akukho ukubindeka manikhuluma nge-ANC nobudlelwano benu nge-ANC no-Comrade uMakhulukhulu uLindani kanjalo no-Comrade uMdavu mayikhuluma iqhamuka ku-SACP. Kodwa-ke ngizobuye ngithi yothi qabuqabu ngo-SACP ngendaba ey'khona ezaziwayo. Ngiyathanda ukubingelela amakhansela, wonke amakhansela ethu kwa-ANC. Ngiyabona wona ukuthi asemancane lokhu ehla nje ngenamba okusho ukuthi angangomsebenzi esawenza ngo-2021. Akuyona-ke i-African National Congress kufanelanga namakhansela bemaningi, iy'hlalo zibe ningi ey'phethwe u-ANC
baningi abantu abafuna ukuba amakhansela e-ANC bamelele le nhlangano lapha yakwamasipala. So kodwa ke siyajabula kakhulu ukuthi maningi amakhansela akhona from amawadi ahlukene, awamawadi kanye nama-PR njengokulandelana kwawo. Ngeke ngisabala ngayedwa umuntu nama-veterans omkhonto wesizwe neSASCO. Kade kukhona i-click lapha, noma isekhona i-click, etha i-click etha. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi neMomazilike ikhona ngoba nangu Comrade uSilondile uthuniwe, ngambona esukuma ngenyawo waze wawushiya umhlabathi wathi baphezulu. Siyabonga kakhulu Comrade Silondile na wonke amakhosikazi akhona. Ngiyabona ukuthi khona namalungu omphakathi nje ayithandayo nayisekelayo i-African National Congress, namukelekile nonke. Nikhona ngempela? Nayisekela ngempela i-ANC? Ngizoyivotela futhi ngonyaka ozayo? Izindaba ezinhle kabi lezo kubaholi, ukuthi bahole inhlangano ezovotelwa ngonyaka ozayo. Ngibone-ke nezikhulu zomnyango ka-Health la, ngibone ngama-epaulets ukuthi lo mcimbi uhloniphekile ngoba kukhona abantu aba-professional. Wabonile namaphoyisa la ngaphandle, ngiyabonga ukuthi abekhona. Mina uminister wamaphoyisa kodwa uselivini, kodwa siyabonga kakhulu. Namhlanje comrades, angiqale ngokuthi kunomyalezo esiwutholile la etafuleni uqhamuka Comrade uMvuseni ethi uyacela ukuthi sisho ukuthi sekukhona umyalezo ongemuhle kaMama Nozipho Zungu olapha eMhlathuze osishiyile namhlanje kuseni. Kuyizindaba-ke ezingemnandi zokushiywa omunye wamalungu aqavile alenhlangano esikuyona. Uma nje singabhekisa amakhanda phansi noma ngabe sisahleli khona lapho nje sibhekisa amakhanda ukumhlonipha uMama Nozipho Zungu. Siyabonga. Ikhona into ebisho madanga lapha ngayijabulela, babona umuntu othiwa uMasebhabhi. Sawubona Masebhabhi. Ngitangubingelele nje ngoba cha igama lakho alimnandi lifana nesopo. Masebhabhi. Siyabonga kakhulu. Angalibale ukubingelela ngokukhethekile umfundisi uLuvuna njengo-chaplain we-ANC the province. Siyabonga ukuthi umfundisi uLuvuna ajwayelekile mayifake i-t-shirt ngqo engasayishebe ngalutho injengoba enjalo. Manje sijabula kakhulu umfundisi ukubona ukuthi kanti bakhethelana ukuthi bo-chaplain wawuvele ukhona, abazamanga ukucinga nje. Siyajabula ukuthi ube nathi kulo mcimbi. Ngiyathanda nje ukusho ukuthi ekuqaleni ngigqoke nje i-overall ngoba kade ngisemsebenzini lo ka-ANC. Angigqokile i-camouflage ngoba anginayo i-camouflage. Futhi-ke angiphethe sibhamu, ngiphethe nje i-iPad nalamaphepha engizowasebenzisa. Futhi nabo bonke laba balapha etafuleni ngeke ngababukisise emaphaketheni, akekho ophethe isibhamu ngoba semicimbini nje womphakathi kahle. Kubalulekile ukuthi sihloniphe umphakathi ngaleyo ndlela. Lo mcimbi esikuwo umcimbi wokuhlonipha, ukuhalalisa nokuqhakambisa usuku lomhla ka-18 July, njengoba sazi ukuthi usuku lolu okwazalwa ngalo
omunye wey'ngqalabutho eziye zaba ey'qavile kakhulu ney'velele emzabalazweni wenkululeko walapha eNingizimu Afrika ukukhulula abantu, ikakhulukazi abantu abamnyama. Ekugqilazekeni kwama-decades amaningi begqilazwe umbuso wobandlululo, umbuso obuqhoqhotshelwe abamhlophe, besiqhoqhobele ngaphezulu nangaphansi kwey'nyawo nasemaceleni, beqhoqhobele bemi phezu kwethu ngencindezelo. uNelson Mandela uRholihlahla akuyena owaqala umzabalazo wenkululeko, kodwa uthe uma efika naye efaka igxalaba kulo mzabalazo esamncane ekhula kuze kube mhla esishiya emhlabeni, kwabuya ey'ngqondweni zethu sonke eNingizimu Afrika ukuthi lo muntu osedlondlobele kangaka, wagqama kangaka, wabamba iqhaza, wafaka igxalaba elikhulu kangaka, lagqama kangaka emzabalazweni wenkululeko, wazalwa ngomhla ka-18 July 1918. Ukuhamba kwesikhathi usuku lolu eNingizimu Afrika oluye lwaziswa kakhulu, kwase kuthiwa aluhlonishwe lolu suku, luhlonishwe futhi luqanyiswe ngama-activities ahlukehlukene ahambisana nemisebenzi uNelson Rholihlahla Mandela agcine aziswa ngayo eNingizimu Afrika. Utheke masiyenza lento lapha eNingizimu Afrika, abanye kwezindawo emhlabeni wonke kwazi kwangenelela ngisho i-United Nations, inhlangano yezizwe, yakuvuma lokhu ukuthi uNelson Rholihlahla Mandela akuyena umuntu waseNingizimu Afrika kuphela, uyi-citizen yomhlaba wonke. Bakuvuma, bakuqopha. Umhla ka-18 July yonke iminyaka umhlaba nje wonke uyaligubha lolu suku. Akuthina sodwa lapha kuleli tende senza lokho, yonke eNingizimu Afrika nakwezinye ingxenye zomhlaba kumi kanjalo. So namunye kozayo sokwenza nangomnyaka ey'ndaweni ezehlukehlukene. Silapha eDumsani Makhaya namhlanje kulesi sport field esikuso ukuzohalalisa nokugqamisa usuku lwalesihlabane sakithi eNingizimu Afrika esiye savelela umhlaba wonke kanjalo naseNingizimu Afrika. He is our hero. He is our international icon, uTata Nelson Rholihlahla Mandela. We know today ukuthi sijoyina abanye njengoba sengishilo, akuthina sodwa esimcimbini onjengalo, kodwa bakhona nabanye kwezinye iy'ndawo. Ngisakhuluma nje ngendaba yama-camouflage comrades neighbor, ngiyathanda nje ukumention ukuthi i-ANC ezabalazile kwathi ezingeni elithize lomzabalazo ya-appointa ama-generals amnyama ukuthi nathi njengabantu abamnyama sibe nama-generals empini, kusho ukuthi ku-army kanjalo nasemaphoyiseni. Ngesikhathi sizabalaza wonke ama-generals empini kanye nasemaphoyiseni ayemhlophe, uma uba ugeneral uma kwake kwenzeka sesakhohlwa ukuthi ubani kahamba wakwapha ugeneral emnyama ngesikhathi sobandlululo. Sazi abantu bakithi abamnyama. Manje ngiyathanda nje ukuthatha leli thuba ngiyiqhakambise lento yokuthi ama-generals ethu emaphoyiseni nasempini, leli thuba elavezwa yi-African National Congress bangaligxobi ngenyawo, ngoba lifike ngegazi,
lifike ngesithukuthuku. Abanye kwakufanele ukuthi bagqoke lama camouflage, bagqoke lezi mendlela zama generals, basheshe bahamba ey'meni ezibhlungu bezabalazela ukuthi lenkululeko siyithola. Ngakho-ke bawuphathe kahle lo mcimbi, bawuhloniphe lo mcimbi, bayihloniphe lezi y'khundla ngendlela okwakuhloswe ngayo ngesikhathi silwela lenkululeko nangemva kwayo inkululeko. Earlier on sambile saya ey'ndaweni ezahlukehlukene ey'kake ingwelezane noma ezakhela ingwelezane, ikakhulukazi lapha eBomvini besikhona la amanye ama-congress alidayo. Kune-crash lapha okuthiwa i-crash yaseBomvini eholo uMama Mcebile Myeni, esiye safika sathatha isikhathi u-67 minutes siyipenda senzele ukuthi ibukeke kangcono kunendlela ebibukeka ngayo ngokuyalelwa-ke akade behlela lolu hlelo. Ngocela nje Mthiya ukuthi uma kungaphelanga ukupenda kubuyelwe lapha kuyoqedelwa ukupenda ngethuba elinye elingavela. Kodwa-ke singenile nangaphakathi. Ngaphakathi akubukeki kahle ema-congress, phansi kunama-tiles, kodwa udonga alubukeki kahle, luhwabhekile. Phezulu iroof iyavuza. Noma singapenda-ke kube kuhle ngaphandle, kodwa manje izulu kuzovuza ngaphakathi, kube kupendiwe ngaphandle. Akuhambi-ke kahle makunjalo ngoba laphaya ufunda iy'ngane zabantu abamnyama, iy'ngane zomphakathi wakithi, okungeke kwahambisana ney'nhloso zikatata uNelson Rolihlahla Mandela ey'hlose ukuthi ama-building anjengalawa akuleya crash kube khona nokho ukubukeka. Manje-ke ngiyacela ukuthi sisonke comrades, yonke leadership ye-alliance iledwa i-ANC, siyibophezele ekutheni sizobheka loya mcimbi waleya crash, ngoba emva kokuyipenda akhona amahloni uma ungena ngaphakathi ubona ukuthi kuvuza kangakanani. Angiboni ukuthi singahluleka uma siqonde ubulungiso, siyifuna into ukuthi ilunge, siyile leadership ekhona. Ukhona nawe Mfundisi Luvuno ukuthi singahluleka ukubuyela laphaya esikhathini esingeside senze ubulungiso, ngoba siyazi ukuthi kufanele senzeni uma sihlangana nezimo ey'njengalezi. Angakhona amanye ama-crash kwezindawo, kodwa ngoba sesisaya lapha asingezi ngathi asibonanga, bese siyadlula siyopenda kwenye indawo singasenzanga ubulungiso. Ushilo uNxumalo lapho ukuthi ubukeka kahle, wayincoma nje actually umuntu athi muhle futhi ubukeka kahle, ukuthi-ke sithola into engakanani eWard 28, sithola into engakanani eWard 28. Sibuye saya-ke le phezulu kwakunongoleza sanikezela ngetango lapha uJojo ngonxa ukuthi kusoleka amanzi endaweni. Kanjalo kukhona nezihlalo zokunikela, khona ney'pantshi zokulala ukuthi abakudingayo abahlelekile banikezwe khona ngendlela okungenzeka ngayo. Zonke-ke lezi zenzo ziyizenzo ey'hambisana nosuku la khona sigubha lo mcimbi we-birthday kaMandela, kodwa siwugubha ngezinto ey'kwazi ukubambeka ezidluliselwa kulabo abadingayo. Kungaba amaphasela okudla, kungaba noma ikuphi okunye esingakwazi ukwenza. Manje-ke egameni-ke lethu sonke esila, asishaye izandla sihalalisele lolu suku lukaNelson Mandela. Sithi it's a celebration
and happy birthday tata. Siyakhumbula ukhona nezenzo zakho kanye nelegacy yakho. Halala Nelson Mandela, halala. Halala Nelson Mandela, halala. Thank you very much, comrades. Now, imphakathi yethu isiyaziwa ikakhulukazi ngezinto ezahlukene eziuxovaxovayo umphakathi. Phakathi kwezinto ezixovaxova nezibulala imphakathi yethu ayengeke akuvuma utata uRholihlahla Mandela kwakuba ukusebenzisa osekukhona ukusetshenziswa kwama-drugs. Yimbi lento eyenzakalayo, kufanele sime njengomphakathi, amakhansela asilide, ama-departments ahlukehlukene asilide. Kukhona phakathi nomnyango wamaphoyisa, umnyango we-social development, silwisane nalento. Ingakafiki usuku lwe-leave, comrades, bengeke ngahlala angithi nje lungakafiki usuku lwale-press briefing 2 weeks, just 2 weeks before, ngihlale ne-leadership yamaphoyisa lapha ePitoli. Ngacela emva ukuba kade ngicelile ukuthi ake beze nolwazi lonke olukhona esiphoyiseni eNingizimu Afrika at the top level ukuthi ama-drugs aqhamukaphi. Mawubona nje i-drug esikhawini elokishini, umuntu eyidayisa nomuntu oyisebenzisayo, lolu hlobo lwe-drug nalolu lokuhlala phansi ngilalelisise kahle. Le drug uma yakho isihlahla, lesihlahla sitshalwaphi, sivunwe kuphi, sihlanganiswa nani ukuze kuphumelele igama lale drug, bangichazela yonke into. Ngiyathanda nje ukudlula kuleli thuba ngithi emva kwalolu suku, emva kwaleso sikhathi sebeyipresentile leya document, ngathi emaphoyiseni angizukusho ukuthi kwakukhona ini nani, kodwa kwakhona yonke into umuntu omphathiso wamaphoyisa angathi uyayidinga mayiqonda ukusebenza ngalolu daba. Kwangekho kwasho nje ama-recommendations engathi bahambe bayowenza, kodwa kwakukhona kangangokuthi ngathi kubona uma kanti kunayo yonke le information silinde ini uma kanti kunje. Ngase ngiyasho ukuthi ngiyabona ke lo mqulu njengoba seniwupresentile la, senginalo uvalo lokuthi uma kutholakala umuntu edla ama-drugs, ngingase ngiboshele ukuthi nginalo ulwazi lokuthi ama-drugs aqhamukaphi njengomphathiso, kodwa ayikho into drastic esiyenzayo. Kufanele-ke kusukela manje siyibophezele ekutheni asambe siyohlakula yonke lento esiyibona la epresentiwe. Bengakafiki-ke kwasekujaha ukufika i-conference ngaphezulu ngokushesha. I-press briefing-ke yaholela ekutheni kube ne-leave njengoba ngikhona, kodwa-ke bazoqhuba njengoba umongameli eyalile. Bengidlula nje kuma-drugs ukuthi sibulawa yinto esiyaziyo ukuthi manje iqhamuka kuphi, ngoba ngabuza nombuzo ukuthi iza nobani nokuthi kanjani nokuthi kusuke kusemini noma kusebusuku. Bayichaza wonke umcimbi bewubhale phansi njengoba kufanele. Enye-ke into esilimazayo ukukhulelwa kwabantwana abasebancane. Engasale sengeleka nje khona ukuthi nokukhulelisa kwabantwana besebancane, ngoba labantwana bamantombazane abayikhuleliseli bona. Akekho nje umntwana oyintombazane oyithola esekhulelwe engakaze ahlangane nomfana amkhulelise, okuyisifo sakho lokho kuhambisana kokubili xa uyasebenza.
ngoba uyawubona umbhobho ukuthi usuthanda ukuphelelwa amandla ulindi ukuthi uzophela bese ushintsha ungatshelwanga muntu. Siyabonga kakhulu. So isifo sokukhulela kwey'ngane zethu asukumeni bakwethu uTata Nelson Mandela lapha khona angeke ahambisana neze nalesifo esiqhubekayo emphakathini. Asenze kufanele sikwenze njengabantu abadala, sikhuze silumise lolu talaka. Ukusebenzisa utshwala ngendlela engeyiyo, kanjalo futhi nama-crimes, ukubulala, nokubamba ey'bhamu engekho emthethweni, nokuhlukunyezwa nje kwabantu besifazane, yizinto ey'ngahambisani nalolu suku, izinto ey'ngahambisani noTata uNelson Mandela. Nina-ke bafowethu besilisa, ikakhulukazi leli bandla lapha ko-40 nelisaya ko-50, yilona elihlupha kakhulu njengawo nje madanga. Angisho ukuthi uyakwenza kodwa sengisho leli bandla elingangani yilona elihlukumeza kakhulu.